kusile sompaka kwasa ngale Siyambingelela ke kuSolomon TV ngibingelela ke umkhulu Mazibuko isanisi sezwe. Silapha ke eMpumalanga sisazoshutha nje kakhulu ngoba sihleli lapha nje sisazoshutha sizoba nesikhathi nje sihleli kuleli khaya laseSaphi. Usesaphi ke la eRiverfront lapha esikhempe khona ngokwetho la kuyitho nje yaseMpumalanga. Ngicela ukuthi itho yesithathu ukhona eseThekwini ukhona yokuqala eyayila eMpumalanga esayenza kukhona umndeni isilwane samanzi. Kodwa ke namhlanje asibanga naye lebhadi umnguni isilwane samanzi ubebhizi ngezinye izinto le eThekwini ebesayilungisa. Kodwa ke akusho lokho ukuthi sekufanele ukuthi kungashuthwa ngoba umnguni ngekho. Sithe akwesenza ivideo nabafowethu enginabo ukuze sikwazi ukuthi sedlulise okukhona esinakho lapha noma umoya sizwe ukuthi nabo bazophefumula bathini ngokuba la ngokwehluka kwethu ngokuthola izinto ngokwehluka. Silapha ke eMpumalanga size kuyitho sizohlambulula nje kakhulu. Isemlindweni umlindo ke baya bekubize ngefasting ngolumlindo upho. Bathi kuyifasting. Yebo sifastile silambile. Silambele lo moya kodwa silambele ukudla. Silambele lo moya ngoba iwona okufanele ukuthi usisuthise ngokuphilisa lo mzimba nezifo ezisemzimbeni. Sizohlambulula ke kakhulu ngoba silapha nje. Siye emanzini ekseni, siye emanzini ntambama. Siyohlambulula. Singene empophomeni ke kakhulu. Kodwa izolo sithe sethuka nje sabe siphoseke sibeni. Khona empophomeni le besikade siku. Ngokwehluka ke kwazo sambile sayibuka ngobuhle bazo. Ezinye ijulile, ezinye zinkulu, ezinye zincane, kodwa amandla azo awakhomba ubuncane bazo. Akhomba ubukhulu nenhlambuluko ekuzo. Siphinde siye kwezinye, sithe siya kwenye nje kwathiwa ade kukhisha umuntu khona eshonele phakathi. Asimazi ukuthi ubebulawe yini. Wakhishwa ngehelicopter. Lapha na badayisela ama tourists kodwa manje bathi lo moya walomuntu ubavalile ukudayisa. Abantu abasathengi ngenxa ukuthi unaleli yathunzi lalo yamuntu. Safisa ukuthi njengabahlambululi nabahlanzi bezimpophoma behlanzi beziziba safisa ukuthi singathi singadlulela khona sikwazi ukuthi sibahlanzele sibasusele lo moya bese kukwazi ukuthi kuqhubeke. Kodwa ke asazi noma kuzoba manje noma kuzoba ngesinye isikhathi ngoba besihambela thina sithi siyoyihlolela impophoma njengoba singabazingeli abazingeli beimpophoma sihamba phansi phezulu sizingela impophoma sifuna namandla ngokwehlukana kweimpophoma ngoba sinabantu abahlukahlukene ngokweziphiwo zabo noma ngokwamandla bambathiswe wona ahlukahlukene manje azodinga amanzi ngokwehlukana. Ingakho ke sisahamba ke impela kakhulu. Siyafisa futhi ukuthi siyithole nezinye indawo ezingaba nempophoma mhlawumbe koVenda mhlawumbe koEastern Cape mhlawumbe kuphi koCape Town lapho esingakhona ukuthi sikwazi ukuthi masifika khona sithola amanzi ngokwehlukana kwalezi impophoma ngokwehlukana kwalamanzi. Ingaba imfule emkhulu engaba neyiziba, ingaba ziziba amadamu amakhulu koUnderberg nje kunamadamu amakhulu engiwaziyo mina. Ngisahamba ngohambo lomsebenzi wabelungu ngangithola ukuthi kuneyindawo ngeyindawo ngoba lo msebenzi wami mina ubungihambisa njengoba ungihambisa nje nanona manje. Okusho ukuthi uyalinga nalomsebenzi bengunike omlungu. Ngune womlungu engihambisa. Ngibuya koMpumalanga, ngibuya kuphi Free State, kuphi. Ngihamba zonke lezi zindawo. Njengoba namanje amathonga anginika umsebenzi ongihambisayo. Okusho ukuthi vele nganginika umsebenzi wokuhamba, ngihamba izindawo, ngihambe ngiphilisa abantu. Ngoba lapha yana ngangihambe ngilungisa amapayipi ngendlela engangiwalungisa ngayo ngokomsebenzi womlungu. Kodwa manje sengihamba ngiyalungisa impilo zabantu ngihamba ngiyelapha abantu indawo ngeindawo okukhomba khona ukuthi siyayifisa ezinye indawo njengakoZanini kuphi lapho esingafika sihlale khona sikhempe khona bese ke sithola impophoma eyiseduze lapho siyokwazi ukuthi singene khona sihlambulula abantu. Sebengayichaza ke nabafowethu ngokwehluka kwabo. Siyoqala lapha na ku Good Boy lapha eqaleni uzoyichaza nje umfowethu asho ukuthi usukaphi, asho ukuthi uphatheke kanjani la njengoba silapha nje kwenzakalani, uzizwa kanjani.
nabanye ke abafisa ukuba khona ubafiselani yini abafisela yona ngaqhubeka ke good boy ngibingelele kubalaleli ngibingelele boza wethu sinabo ngibingelele ubaba ukhonto ubaba Mazibuko owangena nesikhulu emazini esibuthi ethi siyabonga ukhonto ngaloko kwenza nathi sisihambile indlela ngokuhlukahlukana kwazo kepha sakuthola ukuphila sabuya kule ndlela yenhlambuluko sokuyithoya esibili lela singenile yango September to August so sibona ushintsho nje oluningi entweni eziphathelene nenhlambuluko yomzimba nenhlambuluko kamoya so ugood boy wakamthweni lokhulumayo ngiyabonga amen Sibingelele igama ukwanele njengoba uqala ukuza kwitho yokuqala ade ngihamba nomkhulu Mazibuko kodwa kuningi ngithola lapha kuletho esikuyona okwenzakalayo kunento eziningi engizifundile ngicabanga ukuthi mina ngiyazi kodwa mina ngithi ngiyabuka ngihlala nabanye abantu sixoxa izinto ngoba silapha kuletho usekuvuka ezinye zazo izinto engidlule kuzo omunye engakangadlule kuzo engizama ukusho indlela engiphatheke ngayo nengibuka yona kuningi engikufundile ngiyafisa ukuthi nomunye umuntu mhlawumbe angaze asondele uma enomdla noma kunento ethoyo kuye ethi akaze kuThoko ngoba apha kuyiThoko kuyaphileka ukwanele othethayo wadamoyi amen ngadlulela ukukhulu la Ngibingelele Nkosi Natha kaMdletshe usuwala eMpumalanga kodwa ngamatofu ngihamba yonke indawo njengamanje sibedebe nami ngihambele le ndawo lena ukuthi ngizohlamba imoto silwa nayo ukuthi le siyayibona-ke izinto ziyenzeka nabanye siyabafisela ukuthi naso lezoyiphila balinakazise ngoba impilo iyema mawuna lesiphilo lesi siphila izinto ngiyathemba njengoba kufikelana ngibonile nabanye bese abakhona amen Amen. Andibingelele nami abantu balandeli besikomoya. Elami igama kimnake ngikusinethema. Ngikusinethema kwaMalothi. Benizawuthi nami ngithethe nami ngivulo wami umlomo ngokuthi kumandi khona uba lapha. Ngokwakho sentuzweni yami. Ngethuba lokuthi kunemeko nami bezingibetha kuye nezinto bezingichala lapha endleleni ngingakadibani notata emhlangane nabo. Kodwa nje kambe ngikwethuba nami ndabona ukuthi le nkinga zami lezi ayindimi ndedwa ukhetho zezinkinga. Nami ndithi ndahlangana nabantu bomoya ndabona ukuthi hayi man no kukuhle ukuthi sidibane sisonke sihlangane sisonke sifundisane kwaye sifunde ndilapha ke kuningi ondikufundileyo kwaye ke ndisenethemba lokuthi nandi sezawufunda ngifuna ukuthi nakumuntu naye oqondayo ukuthi naye unenkinga zomoya makazame naye ukuthi na asondeze kubantu bomoya. Yabulela ba. Amen. Hayi siyabonga abafowethu siyabonga. Angisasho ukuthi siyahlukumezana lapha impophoma ziyashaya zisilimaze. Ziyashaya zisilimaze lapha silambile siyawa. Abanye nje kule ndlu litho hey babuya sebemthunqa ogogo abanye bephumile baphuma bahamba bathi bayidrobheni zafike zakhala lapha ngibazi noma base kusekuvaleka amehla abantu belambile kwakhuphuka ushukela waya phezulu hayi manje nisho hayi kunempompomo eshaka kuhlungana iyabulala ayishayi iyabulala lempompomo hey forest waterfall yeah ayishaya iyabulala lapha silaye saphi sizosebenza kakhulu sebebeka kahle nje bafowethu bathi hayi sebethola ukujabula in abasho ukuthi eziphelile indiwo kade sishawa lapha sishawa impopoma size sitshela ukuthi hey lo mkhulu ugijima phezulu nabanye le goli babethi hey hayi athi uhamba kithi ngeenyawo
uyasishaya wena ngithi hey anishawa yimi nishawa impopoma le enishayayo impela kunjalo bafowethu siyabonga ukuba khona kwenu lapha sibonge nje kakhulu siyiSolomoya TV ukuba khona kwenu ukuba khona kweSolomoya ukuba khona kwenu ngoba ngaba likho iSolomoya ngekho nina uthiwa nana nikho hayi liphakanyiswe yini nomsebenzi futhi wethonga ukhona ngoba kukhona nini ngoba ngaba ukho kubantu anikho nani manje sibonga kakhulu ukuthi nibe nempumelelo ukufika nje la sizosebenza sisebenze lapha kuleli khala sesaba kahle kahle ke esikuzele lapha nesifisa ukuthi abantu baluleke kukho ukuhlambulula nje kakhulu sikhuluma ngenhlambuluko ukuhlambulula siphinde futhi ukwelulekana ngenhlambuluko kamoya ongeyomlomo inhlambuluko kamoya ke ihlamba inhliziyo ihlamba umoya phezukwakho nawe lento ebikubophile ucabanga ukuthi isifo sakho wedwa nathi sinazo lezo zifo zikhona futhi igxile kakhulu ngoba selapha lezi zifo nje phezukwabantu eyikhona nakithi abengeke sikwazi ukuthi selapha umuntu isifo esingenaso futhi esingasihluphi thina ngoba sisonke nje lapha sihluphekile njengoba sihluphekile nje sidinga khona ukuthi selulekane ngoba nami bangifundisa okuningi nje abafowethu ngoba bekhona lapha bangifundisa okuningi ngihlangana nabantu abahlukahlukene abanenkinga ezihlukahlukene kodwa esizizwayo nathi emzimbeni wethu ngoba uma uzolapha umuntu kufanele ukuthi uyiqonde lento kuye noma ikhulume kuwe isikakhulu uma uzolapha ngomoya ikhulume kuwe ukuthi hayi kwenzakalani ngalomuntu ukuze uzokwazi ukumelapha manje asilahlekile kakhulu kodwa ke esizokhuluma ngakho njengamanje sizokhuluma ngendaba yowesilisa nowesifazane noma kababa nomama uma ekhulisa umntwana akhe ikhaya kwenzeke izinto ezifana nalezo sizokhuluma ngendaba yowesifazane nowesilisa einganeni yomfana nengane yentombazane ekukhuliseni kwazo nazo zonke izinto ezifana nalezo yiyo ke into esizoyithinta lapha uma nje ngingabuza kubafowethu engihleli nabo ukuthi bona bazini ngekhaya uma nje kukhulunywa ngekhaya uthi wakhulunywa ngekhaya bazini ngekhaya ngoba namhlanje sinamakhaya ngamakhaya kodwa thina sithi amakhaya ngoba sikwazi ukufaka ikhanda khona sikwazi ukuthi silale zivile khona uyabona izinto ezinjalo kodwa ikhaya lipheleli lapho akusilo lele sicanga ukuthi yilo mangabuza nje kubafowethu ngokulandelana nje ngiphinde ngiqale kuye ubaba umthweni lapha nizi ukuthi maye kukhulunywa nje ngekhaya wazini ngekhaya yena angibonge ngokumasikho ake ngivulise nali iphuzu futhi ukuthi abalaleli beSolomoya bangamangali njengoba babona amadoda wodwa nayo inhlambuluko letho yabafaka abantu besimame adingeka kakhulu ngoba le inkinga esinazo namhlanje ezinye izithinta bona kakhulu abanye sinabo la kutho basezindlini abangenanga manje kepha bengifuna ukugcugcuzela lokho ukuthi uma kukhona abosisi abafuna ukungena kutho uvumelekile bangaxhumana nomnguni nonkosana ukuze nabo babe ingxenye yethu ukuze nabo bazosizakala bangamangali nje babona amadoda wodwa ukuthi hey siyalapha kutho amadoda wodwa kuphela kanti hayi nabo umama bayavumelekile nabosisi lapha bathintakalayo kakhulukazi abosisi ababambekelayo ukuthi bazithola sebazala before sebowakha ikhaya sengizongena kuleyo ndaba yekhaya ukuthi ikhaya thina sikhule sazi ukuthi indawo esakhela umama nobaba njengoba siyingane esokhula ngaphansi kwayo bese nesikhula ngaphansi kwalelo khaya sikhula ngaphansi kwemigomo kababa esekelwa umama kunjalo kepha umgomo okababa osekelwa umama ungafanike namhlanje ngoba amanye amakhaya sekabanjwe umama njengoba sekusona kepha ikhaya engilaziyo mina yilelo khaya lokuthi lakhiwa ubaba alakhele ingane ukuthi zikhule ngaphansi komgomo wekhaya ilona ikhaya engilaziyo lelo amen siyezwa lapha kwanele yena ukuthi wazini ngekhaya ikhaya yini ikhaya kwenzakalani uma kufika nje igama elithi ikhaya kuye ucabanga ukuthi uma ngathi nje ubeka umuntu ngekhaya angakhuluma ngani sithi nje qabuqabu ukuze sizokwazi ukuthi siqhubeke nesihloko nemfundiso futhi engakuphawula mina ngekhaya
ukuthi ngokwazi kwami nokubona kwami ikhaya indawo ekufanele ibe indawo enemfudumalo. Imfudumalo-ke isuke ekuthenini makube kumama notata. Bese ikhaya indawo apho ngoba sokubethekile lapho ngoba sinezinto sokuthi sihambe siyokukhangela umsebenzi. Kodwa ikhaya asoze lihlala lililo ikhaya, alikwazi ukutshintsha, alikwazi ukubekela ecaleni. So engikwaziyo ngekhaya njengoba ngisho ngithi liba nomama notata. So kuyenzeka-ke kwixesha esikulo kwenzeke omnye umuntu abe nendawo yakhe acinga uba likhaya kuze kuvele ukuthi akusilona ikhaya eli acinga uba fama lilo, ngoba kusuke kufanele alande emuva ekhaya la khona isiphelo sakhe nesiqalo ukuthi sikhona. Ngasho lokho Amen. Siyabonga mfowethu kwanele, siyabonga kakhulu. Ikhaya vele kukanjani. Amen, siyabonga. Singadlulela kubaba uMdletshe sizwe naye yathi qaphu bese sikwazi ukuqhubeka siyokwakha ikhaya manje. Engakuphawula mina ngokwazi wami ikhaya. Akhunywa ngento ejule kakhulu, into yakhiwa abantu ababili. Umama nobaba. Kodwa nabo bayakha nemithetho ekhishwe banikazi babo abangasekho. Ekufanele bahlonishwe nami. Abaye babe nenqubo yabo ukuthi ikhaya lakhiwa kanjani. Kodwa ngoba sesibhekisele kulaba naba namhla sibashele mhlawumbe babili. Ubaba nomama ngekhaya basigadelele. Labo okhulisa khona ingane nazo zithi mayikhula zithathe kibo into ezoqhubeka ngayo futhi ikhaya into engathi ayini ihlala ikhona. Ukuzalwa komuntu akazalwa ngoba qedwa iqala kodwa uzalwa ukuthi kubalulekile ukuthi abe khona ikhaya ihlale nakhona. Hayi uthinta enye into ngempela Mdletshe, ngoba sinabantu abazaleka uthola ukuthi umntwana uyazaleka ethi ezaleka lo mntwana lona bese bethi njengomntwana ozaleka kunyukubezwe owesifazana noma ereshiwe ngalolu limi oluthe phecelezi ereshiwe owesifazana, bese kuthiwa umntwana ovele ngephutha. Asinayo umntwana okuthiwa uvela ngephutha, kodwa sizoqhubeka. Akwesiza ukuthi uqhubeka uthini noma mhlambe usumile lapho sinike usingethemba. Kulimazi bo ngiyakuzwa njengoba uvela ngephuzo ukuthi nomntwana avele ngokuthi oreshiwe. Njengoba ngike ngathi ikhaya linabanikazi babo Njalo abangasekho abaye banike thina sisaphila basihlanganise ngothando ukuthi asekho ekhaya. yebo. Kodwa-ke labanikazi bekhaya abangasekho banayo indlela yokuthi mabalibona ukuthi lizohamba liphele. Njalo Bayakwazi ukuthi basuse umuntu afike adlwengula rape. Anima-rape ashiye umntwana mhlawumbe ungumfana. Aqeda akaziwa lo mntwana sibongakaziwa nokuthiwa kubo. Nguye lo uzosala amise le khaya lelifunakala ngoba lithi nje likhaya alipheli. yebo, angeke liphele. Akekho umntwana okabe liphutha. Yebo. Yonke into iyenzeka kodwa ngamehlo enyama thina sesibona ukuthi no Yebo. kwenze wrong akabanjwa mbalelo ejele. Yebo. Ayikho into enjalo. uNkulunkulu nedlozi lisebenza setshenzwa ngenye indlela ongeke uyiqonde. Injalo. Ngicela ukuma. Amen. Ngibulele nami baba. Ngehlobo ke mina ke nilazi ngalo ikhaya. Nilazi nje ngendawo ofumana khona ufudumala. Ikhaya kwaye nilazi ngehlobo lokuthi ikhaya ayilokhaya ngaphandle kwaba bantu babili. Phakathi komama nobaba. Ufudumala zesifumane phakathi kwekhaya kufuneka kubekho umama nobaba. Lapho sithole eligama lithi na ikhaya. Indlela ke leyo ke mina ke ndiyazi ngayo ukuthi ikhaya liyiyo. Lingazukwazi ukuqhubekela phambili ngoba zakuthi noko sebetyatyadule kakhulu ngehlobo nami endazi ngalo. Amen. Siyabonga bafowethu, sizokhuluma ngekhaya ke. Sikhuluma ngekhaya, sikhuluma ngomama, sikhuluma ngobaba. Kunomuntu wesilisa bambiza ngenhloko ngokwesintu. Sikhuluma ngesintu la. Bambiza ngenhloko uthi wesifazane uyinsika ekhulayo isabalale phezulu kwekhaya ngokukhusela noma ngokulekelela okuphezulu. Uma ke kukhulunywa ngenhloko kukhulunywa ngekhanda bese kuba khona umgogodla
umgogodla ke ile esibiza nge-spinal cord thina ngalolu ulimi lwethu lamanje ngoba sesaba nje. Kodwa umgogodla iwona lona obizwa ngomuntu wesifazane. Mawuthi uyabuka leli gama lomgogodla, igama lomgogodla lisuka laphana ekulandeleni ukuma kwenyoka. Ingakho nowesifazane ebizwe ngonyoko, kuthiwa loya muntu ungunyoko ngoba indlela aziveza ngayo ekhayeni iwumgogodla osupporte ikhanda nomzimba, ngoba awukwazi ukuhamba umgogodla ungekho. Awukwazi ukuhamba umgogodla ungekho ngoba yonke into ilawulwa yiwumgogodla, ngoba ngisho umcabango ugijima emgogodleni usuka phansi enyaweni uziyofika khona, noma usuka ekhanda wehle ngomgogodla njalo uziyofinyelela. Ngoba uma ubuka ngisho izimbambo lezi engama ribs, imbambo lezi zixhume khona emgogodleni, zihamba iphelele la uqala isisu, kodwa ithambo elisuka ekhanda lize liyoshaya endaweni esokhalweni lapho okuxhuma khona zonke izinto, umgogodla iwona umgogodla. Kodwa na umgogodla awukwazi ukuthi usebenze ngendlela okuyiyona ikhanda lingasebenzi, ngoba yonke isystem olimi lwephukuphuku, yonke isystem ilele la ekhanda, iyona etshela umgogodla ukuthi move manje sekwenzeka ukuthi intshena amehlo ukuthi buka manje kwase kuba ukuthi itshena isisi ukuthi wena kukhona into engenile okungesiyo, kufanele ukuthi yonke into igijima la ekhanda, okuyiwona umhlaba ophethe konke, okuyiwona umhlaba ophethe konke. Siyaye sizweke abantu bethi kwakukhona isimo somuntu okwakuthiwa inkonkoni. Uma sililandelela igama lenkonkoni silandela umuntu ophethe kokubili, ophethe kokubili, hayi ophethe imizi emibili, ophethe kokubili, ophethe umuntu wesilisa futhi umuntu wesifazane. Ubani lo umuntu wesilisa lo umuntu wesifazane? U-X no-Y ngokolimi lwephukuphuku noma ngokwe-science, u-X no-Y okusho ukuthi lo muntu uyinkonkoni, uyikho konke, u-X futhi aphinde bo-Y. Yini na eyenza ukuthi owesifazane abe no-XX? Ingoba konke kwakhe kuphansi. Njengoba kuphansi nje umhlabathi usekela amanzi, uma amanzi amilisa izihlahla, kodwa konke kulawulwa ezulwini, kulawulwa ilanga, umoya okhona ezulwini, ngoba naphezulu akhona amanzi kodwa angabonakali, amanzi asabalele, ngoba lana phansi amanzi aqoqekile, awu-X. Aphinde futhi nomhlabathi, ngoba uphinde ube ludaka olungamanzi, umhlabathi omanzi, umhlabathi oludaka, ingakho uphinde nawo ube u-X futhi, ngoba lokho kulapha phezulu okunamanzi, lokho kulapha phezulu okunamanzi, kunamanzi phezulu umuntu wesilisa, kunamanzi phansi umuntu wesilisa futhi. Beyibona ke leyo nto leyo ikutshena ngokusobala ukuthi umuntu wesilisa ukhona phezulu ukhona phansi, kodwa wesifazane wakhelwe phansi ukuthi abe isisekelo esiyosekela. Njengoba ngisho nje ukuthi une backbone, njengoba une backbone nje kanje unomqolo noma umgogodla, ukutshena ngokusobala ukuthi isisekelo somzimba esisekele ikhanda, kusuka ekhanda kushona phansi esinqeni noma kushona phansi okhalweni. Uma sithina ke kwaZulu masikhuluma ngokhalo sikhuluma ngendawo elithafa engathi iqondile, yiloko ukhalo lolu lapha konke kulingene. Uyi umuntu wesifazane lowo, umuntu wesifazane ulukhalo ngoba yonke into yakhe yenzeka okhalweni, yenzeka esinqeni ngokwezinye ilimi, yenzeka la okhalweni okuyisinqa khona. Manje ke singachaza kube kuningi okuza ngomuntu wesifazane. Sibuyela lapha ekhayeni, njengoba kukhulunywa ngekhaya nje kuthiwa kunensika, kuthiwa kunophahla. Uphahla inkoselo, umkhathi noma izulu, lokho esikubiza ngezulu, ngoba umkhathi ile open space elanga phansi kweumbrella yezulu, lokho esikubiza ngezulu esikubona kuyisibhakabhaka nezinkanyezi. Ungamanzi le nto lapho phezulu, umuva amanzi ngoba uyibona nje izinkanyezi zenza nje ungamanzi lapha phezulu, okusho ukuthi uma konke kusuka phezulu kusuka endodeni bese kwehlela kumama emzimbeni.
bese kwehlela kumama kuphi emzimbeni okusho ukuthi uyinsika ngaleyo ndlela umama ngoba laphana eduze kwensika kuneziko iziko lichaza kahle ukuma kwesitho somuntu wesifazane sangasese iziko lele kubaselwa kulo ngoba belakhiwa libe ucija futhi kanje iziko belakhiwa libe ucija kanje belingabi uround isikhathi esiningi kodwa ke manje ngokubuka umhlaba ulithafa ulukhalo ingakho belakhe la uround ngoba umhlaba uround kodwa mawuthi uyawubuka umzimba womuntu umi njengaleziko uthe uyocija la uyacija la njengocija kanje ihawu uma ulibona ihawu lithe nalo iziko belimiswa kanjalo lithiwe njengehawu ngoba limise okwesitho somuntu wesifazane sangasese iziko ingakho libekwe eduze kwensika ngoba ilona elisekela ikhanda ngoba ikhanda alilutho maligenqeza lokho kungekho insika neziko nomhlabathi noma nokhalo siphiwa lokho ke yizeke nemvula isina okusho ukuthi imukela ingelozi eyehlala akunankinga singaqhubeka nje thina sishute sishaye ngezishaya uma ke ngikhuluma ngensika ngikhuluma futhi nekhanda okuluphahla ngikhuluma ngezinto ezikwazi ukuthi zisisekele zisikhandele ikhaya njengoba lithi okusho ukuthi ikhaya indoda nomfazi esekelile owesifazane elawula noma ekhuselile owesilisa kuyena olikhanda nokhusele okungaphansi kwekhaya sakutshela ngokusobalanga ukuthi owesilisa nowesifazane kubalulekile ukuthi babe khona ngaphakathi kubalulekile ukuthi babe khona ngaphakathi size silandeleke umuntu mayethi unamakhosi noma ethi unokhosi kodwa uma ewamukela lawo makhosi akhe uthola ukuthi akaganiwe kodwa uthi unamakhosi kanjani unamakhosi kanjani ngoba phela amakhosi yikho konke ubaba umama zingane okuyingane umfana nentombazana kuza kanjani ke wena ukuthi uthi uwedwa nje uyindoda bese kuthiwa unamakhosi usiwamukelile usebenza ngamakhosi yebo ungaba nawo kodwa sekufanele ukuthi uwahlele indawo lapho azokwazi ukuthi ahlale khona ngokwezigaba zawo ngokwezigaba zawo kanjani na uzothatha umfazi umganise asondele abe yisisekelo somuntu wesifazane empilweni yakho amele loya ex okuwe njengendoda uthathe izingane ziyomelela uwayi uthathe izingane ziyomelela ilokhuzana ziyomelela u-X no-Y kuwe ingane yomfana imelela u-Y eyentombazana imelela u-X konke lokhu kungazi kuyokwazi ukuhlala kubani uma kuyikuthi awunakho wena kodwa uthi namakhosi kanjani ngoba leli gama lenkosi inkoselo kahle kahle yini izulu lapho ukhosele khona yizinkanyezi okuyizona inkoselo okusho ukuthi yini ikhanda esithi ubaba uyinhloko kodwa uyinhloko kanjani kungekho izisekelo kufanele ukuthi kube nezisekelo bese kwazi ukuthi ke abe yinkosi ngoba ekhuselise abantwana nonkosikazi kuyinhlilo kungayo manje kufanele ukuthi siyiqonde leyo ndaba leyo indaba yami yenkoselo indaba yami yobukhosi nekhaya nowesilisa owesifazane abantwana babo ababili umfana nentombi angazi-ke noma sengangena khona into ngazi ongafisa ukubawula ongafisa ukubawula nje ofisa ukubawula kulokho esengikushilo ukuze ngikwazi ukuthi ngiqhubeke mina okay siyaqhubeka-ke nilapho-ke kuthenini ikhaya likhandwa yini ngoba phela ikhaya uma kuyikuthi alinayo umuntu wesilisa akulona ikhaya lelo ngoba namhlanje sinamakhaya abanjwe omama phela kodwa sithi amakhaya kanjani owesilisa engekho
ngoba ikhaya kufanele ukuthi likhandwe owesilisa nowesifazane. Ubani-ke olawulayo nokhuselisayo uma owesilisa engekho kukhona owesifazane kuphela? Okay, nawo amakhaya angandile kakhulu anabantu besilisa kuphela. Uma ungenayo owesifazane, ubani okusekelile okwazi ukuthi ukwazi ukuthi ubambisane naye, ubonisane naye ey'nqumweni oyithathayo uma kuyikuthi owesifazane akekho? Ubani-ke nizobathathela iy'nqumo? Uyayibona ukuthi le nto inenza manihleli nobabili ningenabantwana nihlalahlale niqabanga. Yini enixabanisayo? Ngoba ufuna ukushayela umthetho umuntu oseke washayela umthetho, naye onomthetho afika nawo ayitshela ukuthi naye uzokwazi ukumlalela. Baze bethi-ke abesifazane thina sinazi la ekhaya, ngoba belwela ukuthi babe nomthetho nabo phezu komthetho abawuficela ekhaya. Lokho okungakwazi ukuthi kwenzeke, kuzokwenzeka kanjani ukuthi wena ufike nomthetho kube kukhona umthetho wala ekhaya? Okusho ukuthi wena sekela lo mthetho owuficela ekhaya, sekela lo mthetho owuficela ekhaya. Ngiya lapha-ke ekuthenini uma ningenabo abantwana, yini lena enenza nihlale nixabane? Ngoba aninabo abantu engabashayela umthetho. Indoda ithi kushayela umthetho, nawe awuboni umuntu ongaphansi kwakho ongamshayela umthetho, bese ufuna ukushayela indoda futhi nawe uphindzele emuva lokho okwenziwa kuwe. Ithi kushayela umthetho ikutshena ngomthetho wakubo, wena nawe ufuna ukuyitshena ngomthetho wakini kubo wendoda. Uyitshena kanjani indoda ngomthetho wakubo wakini kubo wayo? Ngoba phela kusebenza umthetho wakubo wayo, ngoba iyona eyakwazi ukuyokuqoqa ikulande ikubuyise. Uyabona-ke manje ukuthi ishayisana lapho ukuthi kufanele ukuthi kube khona owesifazane ahlale endaweni yakhe, kube khona owesilisa ahlale endaweni yakhe, kube khona abantwana babe sendaweni yabo nabo abantwana, ngoba bayadingeka nabo labo bantwana la ekhaya. Kufanele ukuthi bakwazi ukulibamba leli khaya ukuze indoda ikwazi ukuthi uma ingazwisisene nomama, ekulithi kube khona umuntu emthethisayo lapha ekhaya engoneli utho ukuze ezohlala eqaphile ngamadlebe angenzi amaphutha. Ngoba nakho ukuthethisa ingane akusikho ukuthi ngoba usuke izonda noma ngoba usuke ulwa nayo, kodwa kuyenzeka ukuthi uyithethise ulwa nayo ngaphandle kwesidingo, ngoba akekho lo muntu ozokubonisa wena ukuthi le ngane ayenzanga okubi, uhambe kanje. Ngoba umuntu wesilisa nje yena ungumlilo eyedwa. Mayingaphakama kahle phezu kwalezi ingane, kuzoba khona ingane ezophela induku. Mayinga nje aphakama kahle wesilisa, manje kumele kube khona owesifazane othobayo, ozama ukumthoba ukuthi hayi baba, unaka lolu olungaka alingaphakami phezu kwey'ngane. Iy'ngane asiyifundise kahle. Uyayibona manje mayikuthi uwedwa ukhulisa ingane, umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa, kanjani uyikhulisa kanjani? Indawo yomuntu wesifazane izodlalwa ubani, eyowesilisa yona izodlalwa ubani? Uma kuyikuthi wena uthi uyindoda uwedwa ungowesifazane, uthi owesilisa ungumuntu wesifazane futhi ungumuntu wesilisa eyedwa ey'nganeni zakho, kuza kanjani kanjalo? Akusile ikhaya lena likwazi ukuthi ikhaya lingabi nabantu ababili, ngoba uma sizothi kunekhaya elinomuntu wesifazane kuphela, okusho ukuthi lelo khaya akusile lakhe, kuyikhaya labazali bakhe, ngoba yena kushuthi useyingane futhi nekhaya. Ngisho ngaba namandla angakanani, abe namamiliyoni, akho umuzi phezu kwentaba noma akho umuzi phezu kwedwana owakhiwe phezu kwesihlahla, kodwa yazi ukuthi leyo ndawo ibiza ngekhaya noma leyo ndlu yakho ibiza ngekhaya akusile ikhaya bengekho abantu ababili abahlanganise ngokuyikho behlanganisa lamathongo, behlanganisa lamathongo. Kuphinde kubuye kuzoba umuntu wesifazane indawo yakhe ayidlalayo. Namhlanje sinabantu besifazane abasebenzayo, basetshenziswa yithi madoda, sithi thina bayasilekelela. Kusho thina madoda sithi benzani? Bayasilekelela. Ukulekelela kanjani lo muntu? Ngokuyosebenza, ngoba phela umuntu osebenzayo yindoda. Emadaleni indoda ibivuka ngo3, ihambe iye entabeni iyozingela, ibuye nokudla, noma ikhiphe inkomo zemadlelweni ziyokwazi ukuthi zidle zifake, ibuye futhi ibuyiswe ngo9
zizosenga. Angithi uyabona ukuthi umsebenzi wendoda leyo ishona le nenkomo ziyadla from ngo3 kuze kuyosha u9 na kanjani lapho seyifakile inkomo sezutholile lo msoco ngoba uyivuse amankonyana azo engakavuki. Angithi uyabona wayikhipha lezi inkomo ohamba nazo wayemadlelweni ngo3 ekseni wayikhipha wayanazo emadlelweni wabuya owesifazane uvuka ngayo lo 3 naye ashanela amababa uhlanza leli ikhaya kuyo yonke lemimoya ekade ihamba lapha egcekeni imimoya yingakho amakhaya ebeshanelwa izalukazi angwazi namhlanje lana seshanelwa amadoda ushanele ngereki imili indoda ithi ushanela ngereki ngishanela ngereki kodwa le ndoda lena kunezinto engakwazi ukuyihlanza la ekhaya ngoba ingiyala ekhaya igazi layo elala lapha ekhaya manje kunezinto engakwazi ukufinyelela kuzo owesifazane yini na eyenza ukuthi kube huyo oshanelayo lapha ekhaya ingoba kunezinto akwazi ukuyibona emakhoneni akwazi ukuyibona ngoba akasili igazi la ekhaya kodwa uyinsila la ekhaya ngoba walandwa indoda yakhe yamsulela ngensila yayo. Yingakho kubona ukuthi owesifazane kube huye obona kakhulu izinto zekhaya ngoba uyisisekelo sowesilisa lapha ekhaya. Owesilisa ephumile esesigangeni eyokwenza lezi zinto ezenzayo abe yiso lakhe lapha ekhaya. Abheke zonke izinto, ahlanze zonke izinto ifike indoda kuhlanzekile ekhaya. Kunjalo ke ikhaya yilo lelo. Owesifazane umelwe ukuba sekhaya ukuze izinto zeingane zakhe ziqonde. Ngoba umthetho ushayela ingane ufundiswe indoda yakhe. Ingakho indoda iba umfundisi owesifazane abe yisifundiswa ngoba uyafundiswa owesifazane efundiswa umfundiso oyindoda yakhe. Namhlanje thina abethu abafazi sibafundiselwa amanye amadoda abethu abafazi sibafundiselwa amanye amadoda. Uzokulalela kanjani lo mfazi wena uyindoda yakhe uhluleka ukumfundisa efundiswa yenye indoda ngoba uzothi esuka nje lapha kuleya ndoda afika kutshena ukuthi umfundise enkonzweni iboss emsebenzini kwaba njena ngokuhluka kwezinto esizithatha thina sithatha abafazi bethu siyobafaka ngaphansi kwazo. Babuya besifazane bathi ingani nina madoda angisafuni ukusebenza nibalekele izingane zethu. Akwangiyilungise lena yokubalekela izingane. Mhlambe kwamanye amavideo kuSolomoya ngike ngayithinta. Indoda ayikho indoda ebalekela ingane yayo. Ayikho indoda ebalekela ingane yayo ngaphandle kwendoda kwamadoda afile azifundiswa afundisiwe. Afundiswa amanye amadoda noma azafundiswa ngisho abafazi. Lawo madoda lawo kodwa indoda ephelele ayikho indoda ebalekela ingane yayo. Indoda isuka ixabene nawe umuntu wesifazane ingezwananga nawe ngezinto ezenziwe yini nobabili isuka ingaxabene nengane. Umuntu esuka imbalekela uwe hayi ingane ngoba indoda ayifuni lutho ngengane yayo noma ngabe yomfana noma ngabe intombazane kodwa indoda ayifuni lutho ngengane yayo. Ubobona uma lengane ilambile la ekhaya wena uthatha icall ilokhuzana ifoni le ufonela indoda mawuke wathinta ingane yayo noma ngabe uthilimele ingane yayo indoda mawuke wathinta ingane yayo isukumela phezulu ngisho ngakuthiwa wayithatha ingane wayihambisa iminyaka indoda ihlala iyicinga ingane yayo ihlala iyicinga ingane yayo ikhumbula ukuthi ngoba ngisho kulowo mfazi esuke simthathile iyamtshena ukuthi hey nginengane kutheni ngelinye ilanga ngiyofisa ukuthi lengane yami ihlangane nezingane zami ezizalwe uwe ngoba indoda ayibalekela ingane yayo. Ayikho indoda ebalekela ingane yayo. Ayikho indoda ebalekela ingane yayo. Nina abantu besifazane senikhandiwe ukuthi niphendukele amadodeni niwaphendukele nibe yilezi izinto engakwazi ukuthi zimelane nendoda yakho zithobele indoda yakho. Nalamadoda namhlanje asekhandiwe ukuthi aphendukele abantu besifazane. Abaphendukele awukwazi ukuthi namhlanje ke njengoba sazi ukuthi owesifazane uyena manje osekwazi ukuthi enze yonke into la ekhaya. Uyakwazi ukwenza yonke into la ekhaya. Kodwa lengane ayikhulisa manje akwesithi umfana noma yiyo yentombazana. Lengane ayikhulisa manje uyayikhulisa lengane isikhula lengane
ilwa nomuntu wesifazane iyamshaya umuntu wesifazane kodwa ikhulisa umuntu wesifazane. Le ngane uyikhulisa kanjani lo muntu wesifazane uma izophinde futhi kube yiyona eshayayo? Mayise yenza zonke lezo zinto, yenza ubugebengu, yenza zonke lezi zinto eingalungile kumuntu wesifazane. Uyabuya uthi ingane ikhule ngaphandle kwababa. Ngoba ubaba bengamdingi yena. Ingane bengamdingi ubaba yena. Ube indoda yena. Ngoba bengamdingi ubaba, sekuza kanjani manje ukuthi lo ndoda kuye ephila kuye ingadlali iphathi yayo kulo mntwana? Kuza kanjani? Uyabona ukuthi ingane ezendoda zidingwa indoda. Zidinga indoda zona ingane. Ngoba iyona indoda ezokwazi ukuthi ikhuselele lezi ingane ihambise ngendlela eqondileyo. Umama ukhonela uthando nemfudumalo. Ingakho sithe masikhuluma nabafowethu kwathiwa ikhaya indawo efudumele okufanele ukuthi uthi uma ufika kuyikhuseleke wenze njani? Ufudumale. Umama ukhonela ukufudumeza. Uzuyibone nenkukhu. Inkukhu uma izozala amachwane ayo iyawafukamela amaqanda, iwafudumeze, afudumale bese kuphuma amatshwele. Nawo amatshwele iyawafukamela, iwavalele amatshwele ayo. Manje kuza kanjani ukuthi manje indoda izodlala iphathi yomuntu wesifazane? Ngoba lamadoda namhlanje sepheka nje afake iphinifu, afake iphinifu abophela. Indoda nansi yanestofini iyapheka. Owesifazane ukhona uthi igema lakho baba namhlanje lokuthi upheke. Umbizana ngobheyi. Uthi bheyi, pheka wena namuhla. Uyazi ukuthi uthi kwindoda yakhe uthi baby, kodwa enganeni yakhe uthi baba. Pheka wena namuhla. Enganeni yakhe yomfana uthi baba. Uthi baba. Kodwa endodeni yakhe uthi bheyi. Uyayibona ke lento ukuthi iyaphambanisa manje. Yeah. Iyaphambaniseka manje. Ubaby ubani? Ingane. Kodwa yena ubiza abantu ngobaby. Ubaba. Ubaba ubani? Siphambene phela. Manje uyayibona ke. Ibhekene ukuthi thina kahle kahle lemfundo esiyifundayo fuze ngaba sifundi yona. Ngoba zonke izinto izenza iopposite. Zi-oppose zonke izinto zibhekene nayo imvelo. Zonke ziphenduliwe. Ziyaphambana nalokho kuyikho izinto. Manje kanjani nje ukuthi owesifazane osengathi endodeni baby bese enganeni baba? Kufana ngisho owesifazane uyazi ukuthi kunento eyenzakalayo. Ifika indoda ibuye ngo10 la ekhaya, ihamba ibuye ngo10. Angisho ukuthi ngiphakamisa ukuthi amadoda ahamba abuye ngo10. Ayikho indoda ebuya ngo10 ibona nini ukwenzeka komonakalo ophakathi kwekhaya. Okay, indoda ihamba ibuye ngo10 la ekhaya. Owesifazane alwe nayo into engasuphansi. Kodwa ingane yakhe yomfana ihamba ibuye ngo10 la ekhaya. Angayilwisa angayibheki nokuthi nasekuseni ukuthi ithathile ukudla kwayo ekitchen noma exhibeni ifikile akenzelo nokuthi avuke ngo9 noma ngo12 ashone endlini yayo ayoyibheka lengane. Kodwa indoda yakhe uhlala kusekuseni mayingabuyi. Wasifazana yeke lo uhlala geqe geqe ekuseni. Kodwa indoda bokuyibona indoda mayisele nezingane zakhe. Ayishalo nawubani uma ukuthi ihleli nezingane zakhe. Ijabula into engasuki phansi ngoba usuku ungekho umsindo eduze kwayo. Usuku ungekho umuntu ezothi emtshela umthetho naye amtshela umthetho. Usukazi ukuthi nje lo uzobatshela umthetho bahambe ngalowo mthetho. Futhi ngendlela eqondile. Ubokuyibuka ingane ngisho ingane uma uyikhulisa kungesiye yakho noma uyigada kungesiye yakho. Uma kukhona wena wedwa nayo yenza into eziqondileyo. Once kwabuya unina noma uyise yenza okungeyikho. Sekungathi manje ulokhuzanile wena khona into errong oyenzile. Kanti ibibalekela lokhu kuqonda okufunayo wena. Yebo bakhona abayihlukumezayo. Kodwa ibalekela ukuthi wena unomthetho oqinile oyifundisa ukuthi ihlale yenze njani iqondile. Ungabuza kwanele nguzwe ngathi uba nombuzo. Usingathi usengafuna ukuyiphendula ngizoyibuza. Benzothi njengoba uthi
owesifazana uyisekela yebo noma futhi aphinde ube umgogo yebo ibe indoda ibe ikhanda noma inhloko kuyenzeka njengoba sichaza ukuba owesifazane afuna ukuba inhloko bese indoda ifuna ukudlala indima yokuba isekela yebo engizama ukuthi uma uthi besithetha ngekhaya uba uyayiguqula yona ibeka kanje ikhona into enjalo okanye ufuna ukuthini kumuntu ozibona sekubeni befuza iganti uyinhloko kodwa ngoku ufuna ukuba isekelo Yeah. xa yenzeka kanjalo kuye kwenzekaleni uyazi ukuthi ke mase ilandela lapho siyayisithi emakhaya uma sikhula kuthiwe ingane yomfana etholakala endlini iwumnqolo sasisho njalo thina emakhaya angazi ke ngokwesixhosa ukuthi kuthiwane noma ngokwesisuthu kanjalo ngokuhluka kwelimi noma isiswati kodwa thina siyayisithi umnqolo ogombetsheni uhlala ngaphansi kwedwaba ikanini ingane yomfana nje biyaziwa ingane yomfana ukuthi ayitholakali ngaphakathi endlini njalo itholakala eminyango ngoba izinto zamadoda zingaphandle akwesibuye ke sizina nanti yana ikhaya likhona kunendlu yangenhla esiyibiza ngexiba noma ngekhishi noma ngendlu yakwagogo thina siyayisisho kanjalo sithi indlu yakwagogo kunesibaya okuwumuzi noma indlu yana yamakhehla okukutshena ngokusobala ukuthi ingane yomfana ihlali kuphi endlini ihlala phandle manje uma kuyivice versa kanje uguqukile okusho ukuthi lengane yomfana ikhulele ayikhulelanga kuphi ngaphandle ngoba umthetho wangaphandle yawazi uma izokhulela ngaphandle manje kusho ukuthi ikhuliselwe kuphi endlini ngoba isukhuliswa umama kuphela uphendule enye into kodwa usiyongeze kakhulu elibengilini yebo seyongeze kakhulu Yebo. uyophuma kwenye into kodwa kuyafana yebo injalo ngoba ngiphendula kanjena nje ngiye ekukhandweni komuntu wesilisa mina bese fike hamba abe yini azoba inhloko kodwa manje mayisefika lapha nakaseyona inhloko useyisisekela sukuphiselwe ukhuliselwe endlini ukhuliswa ubani kahle kahle yiyo le nto kasisisekelo Usuka. Yebo ngoba vele umsuka wakhe ulele lapha yebo so ingane injalo. thina sengayiyo ikhanda ngayo ndoda Yebo ngoba manje iyaziphendula injalo noma ke uthola ukuthi yena akayiphenduli ngoba eqondile kodwa uphendulwa indlela enjani akhuliswe ngayo uphendulwa yiyona siyayona Ngiyabheka kabi kanje. ya ungabuza Mkhulu uya kule ndawo yokuthi uyayithetha mkhulu ukuthi nayo ikhaya noma ngomama nobaba unobaba makwenzekile ke ukuhamba ithuba ufumanise ukuthi ke ngoku ubaba akekho uyabashiya phakathi ekhaya yokusheka umama iye kwenzeke njani ke mkhulu ukuthi namba kuhambe ekhaya manje qhubeke liye phambili akwasibuyeke size lapha siyabuya siza lapha uyabona ngoba indoda indala ekhaya abantu bala ekhaya obani uma kuyikuthi indoda indala la ekhaya abantu bala ekhaya abantwana bala ekhaya abakhona abafana ukhona amantombazana ukhona besilisa ukhona besifazana okusho ukuthi uma leli ekhaya inhloko kuyindoda bonke abangaphansi kwabo bangabantwana okusho ukuthi umama uselingana nezingane zakhe ngokwekhaya bakhulunywe nje ngomthetho wekhaya owesifazane uselingana nani nezingane zakhe ngoba awukho umthetho awushayayo yena la ekhaya umthetho ushaya ubani ikhaya eliwubaba okucaka ngokusobala ukuthi uma kuzokhula ingane lapha ekhaya izona okumele imele zonke izinto ngokwemfundiso kababa kumama ubaba esengekho ingane ezingabafana ingane engabafana uma ubaba eyindoda ephelele noma edlule eyindoda enjani ephelele sekuyikuthi kuqhubeka imfundiso kabani lapha ekhaya yakhe ubaba phezu kwezingane zakhe seyifundiswa ubani umama uzathi ubaba wenu ubengenzi kanje so ngumama ufundisa ingane zakhe usafu no usakhulisa uyena manje osefundisa lezi izingane into ayifundiswa ubani ubaba ngoba uma kuyikuthi ubaba uhamba lezi izingane ezisencane bayamba nje lezi izingane ezisencane vele wonke umthetho wala ekhaya lezinto akwasibuye size la nakho yani uyoshela intombi
uyoshela intombi umthetho wakini utshena ubani yebo ngoba ubani oyazile eqala yebo ngoba akekho uma wakho noma ugogo wakho ongafundisa le ntombazane umthetho wekhaya ebengayazi engazahlangane nayo umuntu ohlangana nale ntombazane uwe oyitshena ngenqubo mgomo yakini uwe uma le ntombazane ifike yona lapha ekhaya okusho ukuthi owonile ubani pheleleke lapho okusho ukuthi uma wakho ephusile phansi kwesigaba ukubulele into ezakwenza uzosebenzisa le mithetho yokuphulela indlu qedile kodwa awubulalwanga umama ubulawo ubaba isuka la ngokwazi kwami engikuvezayo yabona uma wensizwa ukhula uyoshela mazwi oqala ufike wabeke entombini amazwi awakhali uma ufika entombini awunokutshela uyicela ukuthi ngicela yongakhisa umuzi wakhe qedile ngicela yongakhisa kithi kuclean wani enyobe niyenza nale ntombazane okwakhali noma qedile noma ngabe yini ukhumbuza amagama akho uyakhumbula ngiqala ngibeka kuba ngathini ngathi ngicela yongakhisa umuzi wakithi angizishongo ukuthi angifika ngathi ngiyakuthanda uqedile ibalula kanjalo lento uma ukhula ubaba uyahamba noma uyaphila emhlabeni kodwa umama uselena lawo amazwi akho okuqala uqedile thina inkinga yethu ilahleka ekuthini isivumelwano ubona abantu balwa kangaka kwenzeka izinto ezingekho zinhle ukuthi kulahleka isivumelwano nanso nomthetho nje ububona nje nomhlaba ngendlela sophatheke ngayo isivumelwano kube kusahamba ngale yandlela ya before ngabe yonke lento sibona ngabe iqondile into futhi lento ayishoyo umdleke usho ukuthi uma unokuzwa abantu abadala bathi lo yamntwana umbona ukuthi uphuma ekhayeni elinjani aha kuyachaza ukuthi uphuma ekhayeni elinjani uyalwa ekhayeni elinjani uma ngifike ngendlela oziphethe ngayo babheka indlela oyiphethe ngayo bese bayasho ukuthini uphuma ekhayeni elinjani yebo kuba kanjalo khehla lami kodwa uyabona uma kuthiwa uthatha owesifazane ongaka moshakali okusho ukuthi lapho uthatha ingane encane ezokhula ngomthetho kwabantu noma wakuphi wakini okusho ukuthi lengane ikhule laphi la ekhaya uma kuthiwa uthatha intombi uthatha ingane engakanani encane kusho ukuthi lensizwe ithatha ingane encane okusho ukuthi lezi ingane beyithathwa ziko 15 kuya ku 18 na ku 20 ngoba ngane ka 20 sekukhona okunye manje sekukhona okunye ngoba kufanele ukuthi uyithathe ikhule ngomthetho kabani ngoba ngisho nezingane eyoyizala iyoyifundisa umthetho kwabantu phelile kodwa ngoba ngikhulu lapha kwalapha ku15 sekumoshakele hayi akwesime ngokumoshakala kwa15 sime nje ngokumoshakala kwa15 lele lami ke liqonda ukuthi lezi ingane bekungabhekwa amakhaya kubo ukuthi ami kanjani ubuthatha umuntu ozwana naye ngokomoya noma bebekuthathela umuntu ababona ukuthi usesemncane usengakwazi ukugobeka bekungabhekwa ikhala kuba ukuthi lihlwempu kwase kubanjani bebebona intombi nje yinhle ifanele ukuthi isasencane ukuthi ngenjani ingagobeka ingahlayeleka umthetho ifunde okusha ngoba uma beyithatha seyindala uyise useyifundisile umthetho kwabantu wakhe manje ngeke isawuza umthetho wami wenye indoda siphinde sibuye lapha ukuthi uyise yena uyini uyifundisani lengane kungani lengane ingasamhlonipho wesilisa kodwa ibikhuliswa umuntu wesilisa uma kuyikuthi sisukileke kule age esishoyo thina noma kulesi sigaba seminyaka esishoyo isingale kwa20 lengane le na kanjani umuntu okufanele ukuthi ayigobe lengane
ayifundise ubani ubaba wayo uqinisile kumdletshe mayethi ilahleka lapha kithi singobaba ngoba okokuqala nje uma uzoyoshela umuntu wesifazane noma uzoyo khanda ubuhlobo nomuntu wesifazane awukwazi ukumthanda ngoba wenza wamthanda uzomqambela amanga mawusumqambela amanga uzothi usushintsha usufike kini akubuza ukuthi wawukade uthele eqaleni ngoba ubamba lamazwi okuqala umuntu wesifazane owabeka kuye wena once wabeka amanga lowo muzi niyokwakha ngamanga uyobufile once wakhuluma iqiniso lowo muzi yokwakhiwa yini iqiniso ngoba ngisho sethi uvusa ikhanda lakubo uyakhumbula ukuthi le ndoda le ayikaze yangitshela ukuthi yangithanda kodwa yathi ngizokwenzani la manje mase ngenza njena ngiyenzani mina ngiyabhidliza okusho khona ukuthi angisakhi manje umdletshe uqinisile bengithi umdletshe usafuna ukuqhubeka khehla la ngaqhubeka ngako ukubaluleka komuzi ngoba ngisho nje lento iqala le ekusheleni uma ukhuluma nentombazana ukuyiqela uthi ngicela ngokhisa umuzi wangithi wena ndoda uya kuyo le ntombazane ngoba wazi ukubaluleka komuzi awuyi ngoba nje yebo awungani baphumelela noma ubona buhle bentombazane yebo ziningi izinto uyibheke entombazane intombazane uyibheke obiyo uyibheke umzimba wawo uthi intombazane le mangithatha izongishiya emva kwesikhathi esingakanani yebo ngoba uzoyishela uyishelise ubududla noma uyibona ukuthi ime kahle ngakusasa isamanga kahle la intombazane wansi yazi usuyayilahla iyashintsha usiyobona futhi ome kahle yebo kodwa kufanele uye lapha wazi ukuthi niya ngale nto lena ngifuna yokwakha umuzi yebo manje mayizolahleka lapho uthi uyoshela wena ubhizi udlala amadosane ngiyakuthanda nawe ngiyayibona leyo nto leyo izolihlula ngakusasa lento senikhohliwe ukuthi nawo umuzi obalulekile ngoba ukungabi namuzi uyindoda noma uphume ekhaya enganafuna umfundisi uyinkinga kakhulu namuhla abantu siyasibabona mabanenkinga uthola ukuthi kunenkinga ekhaya ubaba mhlawumbe uqhawe ebantwana babhema bomanya upe benza yonke lento bahlule yena asuke lapha gijima bathathe ayabayise kuphi bawuvela kuma TV afuna usizo ku TV lelo sizo lelo futhi kuyophelela e-TV aliye ekhaya amthatha umntwana amise esontweni akekho umntwana ozalelwe esontweni sonke siyakholwa nje bakhuluma kanje kodwa intombi uyithola lapho uyishele mawulala nayo ulalama ekhaya yebo akekho umuntu okazalelwe esontweni ukuthi hayi lona losonto kodwa ngokuthi siyabaleka izinto eziningi sesiyibalekela kakhulu ngesonto sigijimisa isonto sigijimisa isikolo into esingayazi ayiwaya lapha engiyanga into iqala ekhaya yonke into yenzeka ekhaya la kuzalwa khona umuntu ukuthi nanga umuntu osofikile amanzi akhe okuqala makungumfana athatha uqithwa lapha ensikeni ukuthi sekufike insika ke la ekhaya ezokhula ivuse lo muzi wethu qedile wena kuzotholakala ugijima uhlala namantombazana ungazi ukuthi iziphi ifungo lezenziwa ngawufika emaphehlweni ikushaye lokho injalo waya lapha engiyanga khona waya la ngiyanga khona uyazi ukuthi uyela la ngiyanga khona impela kusho ukuthi ungizwile emoyeni waya la ngiyanga khona silapha ke ekuthenini kungani ubona amadoda engakwazi ukuphatha amakhaya oyise kanjena uwathole esephethwe abantu besifazana amadoda awakhuliswanga amadoda ingakho imizi yobaba isiphethwe abantu besifazana ngoba amadoda awakhuliswanga yini amadoda sibuye lapha nangu yana indoda iyaphuma iyolanda umuntu wesifazane umuntu lapha ekhaya umiqala indoda ikhipha amadoda lapha ekhaya okuzinkomo ikayise izisa kuwe wentombi isuka ikhipha amakhehla la ekhaya ukuthi awayokhothama aphinde ayilamlele enzalweni yayo le phambili ikhipha amadoda ayokhothama ayokwakha isisekelo
senzalo yayo indoda lapha ekhaya iye esibayeni iyothatha inkomo zingamadoda la ekhaya bese iyahamba nazo iyekhothama lapha ya uma ifika ikhothama laphana owesifazana uphuma namadoda akubo ayolekelela indoda yakhe ingakho owesifazana eyisisekelo sekhaya ngoba uza namadoda azosekela indoda yakhe ngoba indoda isuke iyokhokhela amadoda azoyisekela isuke ingayili ukuyokhokhela owesifazana kodwa uyokhokhela amadoda azoyisekela lapha ekhaya ifika lezi inkomo zifakwe esibayeni zithelwe ngomquba zihlatshelwe imbuzi ethile zithelwe ngenyongo yayo leyo mbuzi ngoba zincenxa amadoda la ekhaya ukuthi ayosekela ondle izingane phambili zifakwa kuphi esibayeni kuhlalana amakhehla namadoda la ekhaya okusho ukuthi abantu osuke beyolotsholwa amadoda aphila kowesifazana ukuthi azokondla phinda sekeleni indoda lapha ekhaya uma kuyikuthi lo wesifazane akakhuliswanga indoda uwabulela amadoda amsekele ingakho ezolamba aqeda athi wabalekelwa indoda ngoba akakhuliswanga indoda amadoda aphila kuye afile aganyazelwe uye wawangcolisa wawathoba amakhanda ingakho esefuna ukuthoba neyakhe indoda ikhanda ayenze ibe isiyoyo ushilo umfowethu wathi isiyoyo manje ke umdletshe ungisa lapha You guys can't do your rituals and all that, or your talking in the swimming pool. It's a public area. You have to do that with tents.